Ngizophinde nginibingelele bafowethu ngaphansi kwesibani media. Kusawuyena ubonga lo kaMkhize bafowethu. Sibheke lo Owen la bafowethu akaMadlala isibongo. Unenkinga bafowethu ngomuntu wakhe. Bafowethu into yakhe inokudabukisa phakathi and futhi uyazisola ngendlela inkulumo yakhe ikhombisa nokuyisola and uyamthanda umuntu wakhe bafowethu. And uthi akafuni ukulahlekelwa yilo muntu ngoba uyabona ukuthi uyena lo muntu amtholile and kade ehuzuka empilweni. Kodwa-ke bafowethu ngizocela simbize u-Owen asondele ukuze sikwazi ukuthi naye azichazele ukuthi yini ayibizile isibani media. Ngoba mhlambe mina sengikubekile mhlambe ngizobeka oku-wrong, so yena o-right uzokwazi ukuthi asho isitoli esi-right. Ngiyabonga. Ngizophinde ngibingelele bafowethu. Senginawo ubhuti Owen la bafowethu. Owen Madlala senginaye. Bhuti Owen unjani? Ngiyaphila bhuti, wena unjani? Angikhona mfowethu. Sikhona. Uyena ubanga lokuthi umbhalelo wesibani media. Sengithe ukubathi fahla kancane Yes. abalandeli besibani media mfowethu ngenkinga yakho, kodwa ngisacela ukuthi ubachazele mfowethu ukuze mhlambe bakuzwe sithi sifika noma Ngoba ngimama. nami kade ngangifisa ukuthi ngibe khona kwisibani. Mfowethu. Yes, cause ngibeke nje iy'nkinga zami yabo. Mfethu ngeke ngaba ney'nkinga, so kubantu engithandana nabo ngaba ney'nkinga ey'ningi. Ngicabanga ukuthi manje mhlawumbe umuntu enginaye manje engimthola manje cause ufica lezi y'nkinga lezi engibhekana nazo ekuqaleni. So njalo if ngila nalapha so ngiba nenkinga yabo. Inkinga engiba nayo mfethu, manje lo muntu lo engimthole manje mfethu ngiyamthanda manje yazini angifisa ukuthi abone lezi y'nkinga ngiluzwa uyena njengilaba abanye vele abasebengiluzile. So yabo ngendlela bese ngimthanda ngayo, so bese angazi ukuthi ngingathini. So mengidinga bese mina umuntu ongasalungisa inkinga yami ya ukuze ngibe right naye, ukuze angaze angiluze. Mhlambe naye mengingathanda ukuthi hlampe abonakale because nje ngendlela engimthanda ngayo mfethu angazi. Ya mfethu, hhayi ngicela ukuthi sisoya kuyena ngani uhlala naye vele umama endlini. Yebo, ngicabanga hlampe uzoqhamuka naye. Ya mfethu, hhayi soya kuyena mhlambe mengenankinga ngoba phela abanye bebe nenkinga yamakhamera futhi sigcine sengizozwa ukuthi sikhuluma. Ngiyacabanga ngoba nawe uyangithanda, so mengingakafuni ukuthi abone naye iy'nto ey'ningi ya ngoba mesazwene nje ngokwempilo kodwa mesingakayi embhedeni. So mengingafuni ukuthi siye embhedeni then mesebona le nto le eyabonwa yilaba abanye. So ngizamile kakhulu ukuthi ngizame ukuthi ngiyilungise le nkinga yami. Kanti kwenzakalani mfethu? Ukuchazela ababukeli ukuthi yini le eyenzakalayo kuwena? So first le nto angazi ngoba abantu ababonayo sebebawu-3 ngiye kubona. So kodwa-ke akekho osengenzele into e-right. So manje mina mengifuna usizo kahle kahle cause okay ngingaluzwa nje uyena-ke lo So bahambile mhlawumbe odokotela? Dokotela amhamba kanye. So ngase wahluleka udokotela, ngase ngiya kumuntu obonayo. Wazi le nto le into yesiZulu. So nakhona ngaya kumuntu wesiZulu so ngeke ngasizakala. So manje inkinga yami ilapho. Kahle kahle uma ungachazela umbukeli emakhaya mfowethu, yini eyenzeka kuwena kahle kahle le ongafuni ukuthi izibone umama noma mhlawumbe affect umama? Uma ngabe nje ngisembhedeni angazi khona igazi elivele liqhamuke nje ngingalazi liqhamukaphi. Liphumaphi endukwini noma liphuma? Yes, endukwini. So angazi liqhamukaphi. Aha. So manje lo engimthole manje angifuni ukuthi aze ayibone le nto. Ngicabanga ukuthi manje seku-2 months ngizalana naye kodwa asikaze siye naye ecansini because ngisabani, ngisaba le nto le. So engako ngithi mina engathi ngingalithola usizo. No mfethu, bungazi uhlale phansi naye wena umtshene le nkinga yakho obhekene nayo. Inkinga yami mengisasaba nje ukuthi ngichazele kahle cause ingako ngimlethe la. Then-ke akwazi ukuthi naye achazeleke ukuze ngikwazi ukuthi ngilungise le nkinga le enginayo. Nesikhathi esingakanani kanti nithandana naye? 2 months mhlambe namasonto nginaye. Okay mfethu, hhayi ake simvakashele umama simuzwe ukuthi uzothini. Ngiyabonga. Mhlawumbe ngeke aze asilwise. Yes. Balandeli besibani media, sicela ukuyobheka usisi othandana
nobhuti uMadlala siyombheka emqashweni wakhe bafowethu. Ngiyabonga. Ngizothanda ukubingelela abafowethu balandeli bami beSibani Media, umndeni wami esibili. Bafowethu, uthando lwenu ngohlala ngilincoma njalo. Angazi ngingachaza ngithini bafowethu. Kunobhuti la bafowethu oyathi akathanda ukuthi ngisebenzise ubafowethu. Ngiye ngithi uma ukhomenta kwi-comment yakho, gxeka mese uyalapha. Ukulapha kwakho njengoba esho ubafowethu akathanda ukuthi ngithi bafowethu. Ngicela ngitshene ukuthi ngisebenzise liphi igama. So ngithi mina nomndeni wami wesibili. Kumina senifana nabafowethu nodadewethu, nobaba nomama, khona nogogo bafowethu abalandeli beSibani Media. Khona nomkhulu beSibani Media nobaba. So njengangithi bafowethu angisuke ngingaphoxi. Ngisuke ngibiza into esuka ngaphakathi kumina. Ngizothanda ukubingelela abafowethu usisi wakwaMaphumulo. Sisi unjani? Ngiyaphila njani? Ngikhona mama. Igama ngubonga kaMkhize. Ngisuka ngaphansi kweSibani Media mama. Sibhalelwe ubhuti Owen. Wathi unengxoxo nawe encane. Noma bengakwazisanga ukuthi kuze iSibani Media. Ngiqala ngokuxolisa nje lapho nokuthi uhloniphile. Sakufica noma sesikhayijekile kade usendleleni mama. But ngicathi ngesithathu isikhathi eside. Kodwa nento edala ukuthi ngigcine ngimhloniphe Owen. Kunabantu mfethu ababhale kuqala kunaye. Kodwa isitori sakhe nami sengiphathe kabuhlungu mfethu. Sengiphathe kabuhlungu but ngeke ngikwazi ukusho. Ngizobe sengisho ukuthi yini engiphathe kabuhlungu mase sichazile ukuthi yini asibizele yona nawe wathi ucela ube khona. Ngiyakuzwa kodwa kunankinga. Angisakwazi ukulinda ukuthi ngazi ukuthi yini le sifanele ngize ngikhansele ngisho indlela yami-ke manje. Okay, siyabonga mama. But Owen, nangu mama. Ngizocela ukhulume naye nangu mama usekhona. Oh, ngathi yabo nje wangisana nawe nje. Ngephuthu umazi namasonto manje. So mina mengisaba nje bangilisela kuSibani Media. So nginenkinga kahle kahle. So then mengisaba nje ukuthi mina ngitshele sizoba uthula. So nginabantu ade ngisangana nabo. So bangishiyele le nkinga le 4. So menginenkinga njalo kahle kahle. So if ngilala nomuntu ngikhonto evene yenzakale emibhedeni. Okokuqala ngayitshela ukuthi mina mhlambe icherry ebreedayo if ngilala nayo. So ngase ngiyathola kanti inkinga emini. So mina that's why nje uhlezi nawe usi ozindlini. So usoloko singase ngiyakudressele ngase angenzi lutho. So mengisaba le nkinga le enginayo ukuthi uzoyibona. So ngoba ngiyabona azini ngize ngiluzo wena. So inyanga engayihamba yathi izongisiza kulonto. So kwangakwazi. Because ngoba ngaqala kudokotela. So udokotela wahluleka. So umuntu engimtholile egcineni omise uzokwazi azame ukuthi angisize kule nkinga yami. Njengoba ngilisela kuSibani Media. So ngiyacabanga ukuthi uzokwazi angisize angazi. So ngendlela ngicela ukuthi njengoba ngikuchazela ukwazi ukungiunderstand because yazi lapho ngoba ngiyakuthanda. So angifuni ukuluza wena. Ngendlela ekuthanda ngayo. Ukuthi ngamafuphi Madlala usisi uthi ucela i-support yakhe. Uzombikela usisi. Uma uthi ucela i-support entweni obhekene nayo. Yes, ngoba manje inkinga mengisaba ukuthi mina ngimtshele if ngingedwa. So engathi ngaba khona omunye umuntu. Kuba umazi uyithatha kanjani uzomtshela yona. Mhlawumbe uzovela naye ngishiye nje. Njengalaba abanye. So angaze ngibachazele and futhi ngangingazi nami. Yabo. Ngangitshela mina ukuthi mhlambe-ke mhlawumbe umuntu wesifazane mhlawumbe ubreedayo kanti inkinga ikumina. Mhlambe lento but Owen uma ucabanga iqale nini noma mhlambe ukhona umuntu oshoyo ukuthi ingeke. Lento kuSibani ayingangiphathi kodwa sengihlukane naye yasiyangiphatha. Ukhona mhlawumbe umuntu omcabangela ukuthi ngenzeka ukuthi yena. Ya ngenzeka ngoba ikhona intombazane engisangana nayo. Yabo. So then lo ntombazane so yasuka la eSekwini ehamba eJuice. So vele ehlala khona vele ayifika ngokuvakasha ngala ngikushini.
so ngathandana naye. So ngiyacabanga ukuthi lento le ngiyathola kuyona. Then njalo if mina ngiyifonela angisakwazi ukuthi ngiyithole even efonini. Yabo mhlampe ingachaza yona mhlampe ukuthi ngithole usizo kuyona. Mhlampe-ke esazana nomuntu mhlampe wayecupha. Yabo? So ngikwazi nami ukuthi ngithole lolo sizo lolo ukuthi mhlampe ngingenza kanjani. So inkinga manje angisayitholi. Khona amagama owakhulumile bafo ngawathanda wathi awuthandi ukulahlekelwa usiswa kaMaphumulo. Yes. Yini edala ukuthi uthi awuthandi ukulahlekelwa usiswa kaMaphumulo njenganalabo abanye sebekushiyile? Yini edatha ukhulume lawo magama futhi? Yabo njengoba ngila bafo because ufakazi ukuthi manje njengoba ngila ingendlela engimthanda ngayo ukube mengingayini umuntu engimthandayo ngaba ngikho la. Ngendlela engimthanda ngayo ingakho nje wasila nawe khona eduze ngikwazi phambi kwabantu nawe ukhona ngimtshele ngimnabele nje sonke isithole. Uma kuthiwa mengingamthandi ngaba ngimchazelanga yonke lento le. So njengoba sengimchazelile ngiyacabanga ukuthi uzokwazi uku-understand-a mhlawumbe uzokwazi ukuthi angisize ekutheni siyilungise lento le. Yes. Ngiyabonga mfethu, ngiyanibona nikhaphu enhle, ningigqokele kamnandi, niyafanelana, angazi ngachaza ngithini. Yabo nje mina ngithe nginibona ngachazeka mfethu. Ngathi bafethu into yenu ingaphumelela. Sisi nangu ubhuti. Ngiyamuzwa kodwa manje iqale ukungixaka, ithanda ukungixaka kancane lento yakhe ukuthi wayecabanga ukuthatha isinyathelo esingakayikho enye indlela kade angenza ngayo. Kungenayo enye indlela ongenza ngayo mhlawumbe ukuthi ungiqonde mina ukhulume nami then ukuthi uzongilethela abantu bamakhamera. Unabo abangani nabo obhuti ungakwazi ukuthi ukhulume nabo leyo nto uyilungise. Angisiboni isidingo sokuthi zifike kimi leyo nto noma mhlawumbe indlela athi ufuna ungikhombisa ngayo ukuthi imumba lakho uthini usuhlangane nabo bani mina mase ngiyenzani ngalokho. Bikhona ziningi indlela ade ungenza ngazo. Wena wayecabange mina-ke usifanele ngazi lento uwumuntu wesilisa baningi abantu besilisa abangakusiza. Wayena lo muntu wesilisa wekhamera bungayekena umtshela akusize wayekhetha ukuthi kufanele izwe yini lento kuyintombazane. Awucabanga ukuthi somehow izosilimaza? So mina engingakusho azini so mengisaba ukuthi ngikusho kodwa umuntu engamtshela usisi wakho. Ngamtshela usisi wakho. Qonda ungitshela usisi wami awumsabi mina uyangisaba kodwa mina intombi yakho. No phela usisi wakho mina angithandi yena. Mina ngithanda wena. Ukwazi kanjani? So ngangazi ukuthi mina lapho usisi wakho mhlawumbe uzokutshela ngenye indlela. So wathi yena-ke uyasaba ukuthi nje akuqonde naye. Sicela ukuxhambukela mama ekule ngingxoxo yenu. Ubhuti owena ngicela ushilo ukuthi uyakuthanda and akafuni ukulahlekelwa wena. Mhlawumbe ube nalokho ukuthi uzothi uyakutshena lento uyithathe ngenye indlela wena. Yabo. Mase mhlawumbe uthi anihlukana. Wabona ukuthi mhlawumbe kungcono mayibhalile isibani media. Kube khona umuntu ozofika ayikhulume lento nawe ukhona mhlawumbe akwazi ukuthi mhlawumbe umuthi wena ahlukanani naye mhlawumbe akwazi ukuthi amncengele ngendlela asho ngayo uthe useyihuzukile empilweni and wena ukubona ubest empilweni yakhe ingakho engafuni ukulahlekelwa wena kanti ingakho edaliso eze wabhalela isibani media engakaze akhulume nawe and mhlawumbe ekhulumeni kwakhe nosisi wakho ingoba inhloso yakhe bewukuthi usisi wakho mhlawumbe uzokhuluma nawe abona ukuthi mhlambe usisi wakho akhulume nawe noma mhlambe nosisi wakho usindekile ukuthi akhulume lento nawe mhlambe wena ubonza uyithatha ngenye indlela ukuthi awuyindoda yakhe sekwazi ukutshena umunye umuntu ingakazi ikhulume nayo into ezikanje. Ngiyakuzwa futhi lento eshoyo kodwa still lento yakhe angiyizwa mina kahle. Angiyizwa nje kahle. Uthemba ukuthi makahamba nomunye umuntu mengabe mina ngithatha isinqumo sokumala lo muntu uzomncengela. Ubona ukuthi yena khona umuntu ongakwazi ukuncenga kangcono kunaye intombi yakhe. Oyiboya ingcingi kanjani ngaseqaleni ukuthi ngibe leyo ntombi yakhe. Ngiyamuzwa nje kodwa angimuzwa. Mhlawumbe ikhona indlela asazongichazela ngayo engizoyizwa ngoba nje angimuzwa shame. Angimuzwa. Wonke umuntu uyahlangana nenkinga kodwa ayikho into esho ukuthi ukhulume nomuntu wakho. Umuntu wakho yena mngani wakho yena umuntu omcabanga kuqala uma unenkinga ukuthi ungakhuluma naye. Yena ukhetha ukuthi aphumele ngaphandle afake umuntu wesithathu. Hayi ngisho wesithathu khona ngisho nobhuti wekhamera labangaki labo bantu. So kuloko mina angixolise mina. So mina ngathi mengisaba nje vele ukuthi ngikubheke. Still Ukuthi ngitshele. Iyafana lento engichazela yona. Ayisizi futhi-ke.
inkinga obhekene nayo ngiyazwelana nawe kuyona, kodwa mhlawumbe ukube ukhulume ngenye indlela, akasekho umuntu ongazi manje ukuthi indoda yami inankingani. So kuloko mina kulapho cause mengayimisele ukuthi mina ngiluze mina okwena serious. Mina ngicabanga ukuthi lesi sinqumo osithathile isona esizoyenza izinto zibe bese. Mina ngicela ukubuza-ke so kule nkinga sengiyichazile so wayizwa so awucabanga ukuthi mina mhlampe njengoba ngikuthanda nawe ungithanda mhlampe siyilungise le nkinga. Angisaboni kanjalo, ukubuze kimi wedwa mhlawumbe izolungiseka. Manje sungifikela nebandla ngenze njani-ke mina? Ngibe ney'nkinga ezaziwa abanye abantu. Angiboni nje isikhonto ezolungiseka la. Mhlawumbe ngenye indlela. Mama nganemthando Owen. Ngiyamthanda ukumthanda kodwa indlela enza ngayo ngithandi. Kunento mama kuyenze kunento kuyenze ungazi ukuthi sowenza iphutha uney'tshela ukuthi uyalungisa. U-Owen njengoba ezokuriphothela uke washo wathi bothi uma umvakashele alokhu eshona ngapha nangapha for ukuthi alale nawe ngoba ekuprotecta mhlawumbe ukuthi nawe uzuzo-affecteke kule nto emphethe. Yes. So ingakho esezobiza isibanimidi ukuthi achaze ukuthi yini edala lokho. Cha mhlawumbe nawe mosubuyisa imemori ukuthi u-Owen why into ekade enza kanje mhlawumbe mina kade silele. Esikhundleni songabe mhlawumbe siyaheva kodwa u-Owen akakwenzi konke lokho. Mina ngokubona kwami bekuvikela ukuthi mhlawumbe uma ukuthi lento iyathelelana ungayitholi wena. Ngendlela engimthanda ngayo. Wena umsupport entweni emphethe nikwazi ukuthi nilungise abe ne way forward ngendlela asho ngayo Owen uzimisele ngawo. Ufuna ukuba nenqubekela phambili ngawo. Ubuyayibona i-future kuwena. Ngiyabonga bafu. So ngiyimisele ngawo. Ngiyakuzwa konke lokho okushoyo kodwa manje ngibona ngathi Owen ube nephika nje. Lento bengakwazi ukuyilungisa, angazi nje athathe isinqumo esikhulu esi-serious. Bengakwazi nje ukuthi mina uyangazi ngumuntu onjani. Uyangazi ngumuntu onjani. Vele lento ingicika ngaphezulu kokuthi vele belokhu edaka. Bengiyibuza ukuthi utabene noma kwenzakalani ngempela wangacacisa nje. Manje-ke wenza izinto zibe besiki kunokuthi mina ngikhona front akhulume nami. Yabo nje ayikho into enginyanyisa ukuthi mina into ehlangene nami yazo abanye abantu uyazi. So ngiyaxolisa. Mengayitshela ukuthi mhlampe kuzoba iphutha. Mengahlampe nje mhlampe ngiyalungisa. Mengazi ukuthi kuzokuphasa kambi lokho. Kahle kahle ube selfish ucabangele wedwa. Mina ngiyaxolisa kuloko. Mengayitshela mhlampe ukuthi kuzokuphasa kabi. Mama ngaze ngalithanda uthando lweni noma liney'nkingana kodwa akuzona iy'nkinga ey'theni. Kukancane mama ukuthola umuntu wesilisa ekwazi ukuzehlisa athi ngiyaxolisa. Mhlambe nawe ufakazi lapho mozoba neqiniso. Umuntu wesilisa noma erongi uyaphika ngokuthi mina ngumuntu wesilisa kumele ngizehlise umuntu wesifazane ekwazi ukuzehlisa. Mama ngizokucela kuwena ngicela wehlisa umoya ngoba useshila ibhuti Owen usehambile abantu besiZulu omhamba udokotela kodwa akasizakala. So ekutheni abhalele isibanimidi hayi ngoba nakuthi besizokhuluma nawe kuphela. So cela nababukeli besibanimidi kuney'nyanga thina ezisibukelayo u-Owen angalitholi usizo kubona. Hayi uzolithola u-Owen usizo kubantu besibanimidi mhlawumbe futhi mahhala bamtshela ukuthi akhokhe mese esesindile. Ngiyakucela mama. Mina ngibona unesibusiso ekutholeni indoda efana no-Owen. And Owen uzowakhuluma amagama abuhlungu mfethu mina wathi but bonga sengiphila ngotshwala if ngi-off ngiphila ngotshwala. Njalo nanti sengiphila ngayo. Yabo? Stress. Ngiyamuzwa. Khona uqinisile ukuthi abantu besilisa basaxolisi. Kodwa manje inkinga enkulu-ke yesithathu nayi lika edayo-ke manje. Ngoba phela uzogcina ese-addicted. No mama angani wena mawungenelela kule nto umsiza izobe silapheka le nkinga uzobe seyiyeka lento ayenzayo. Hayi ngoba iphuza ngoba ibuthanda lo tshwala uphuziswa yinkinga abhekene nazo. Ngiyanizwa. Isizweni kwakho mama kusho ukuthi uyavuma ukuthi ubhuti Owen uzomsupport kuzona zonke indlela azozihamba. Ngiyangiphoqa phela into engizoyenza. Ngiyabonga mama. Ngiyabonga kakhulu ngiyajabula. Bhuti Owen ngiyamuzwa umama uthini? Cha ngiyamuzwa. Yeah, mhlambe ungazibongela uthini ngimama before bonke isibanimidi.
nje engingakubonga kakhulu ukuthi sikwazi sixhumane naye ngikwazi ukuthi ngichaze phambi kwabantu naye ela. So sonke lesikhathi bengisaba ukuthi ngingedwa ngimchazele. So ngibonga wena nje kakhulu ukuthi ukwazi ukuthi ungixhumanise naye ukwazi ukuthi umchazele. So ngoba mina bengenaso isibindi ukuthi nje ngimchazele. Nothi ushaya ugologo bumsapho. Yabo manje bese sengishaya Steve yazi ngabe sakubonga lesi ukuthi hayi ngaze akasenankinga ngifike ngimbone. Namanga Bengakaze akubuzeni ukuthi why uphuza kangaka. la mengibuza kodwa manje ndaba nje bengincane nami ukusho kodwa nje iniphu nje yazi into emihle ezikhona. Kodwa ngiyacabanga manje engizoyixegisa-ke cause ngoba useyazi iniphu mengisho ukuthi mina ngine-stress sokuthi ngizomchazela kanjani lesimo lesi enginaso. Kodwa ngoba manje seyasazi angasibona isidingo sayo iniphu. Mhlambe ngokuthi uzibonge yena kusibane media mfethu wosiza abakusize ngalo for ukuthi ukhulume nomuntu wakho noma ungakasizakali ngokusifo esikuphethe. Ngizothi nje angibonge nje kwisibani media sikwazi ukuthi singixhumanise nomuntu engimthandayo then naye akwazi uku-understand isimo sami engikusona. So ngiyacabanga manje le nkinga le ngoba sekayazi ngiyacabanga ukuthi ngoba uyangisanda nami ngiyamthanda sesizokwazi ukuthi silungise. Should akuseyona inkinga yakho wedwa sokuyinkinga yenu nobabili. Ngoba useyazi inkinga yami benginayo mina njengoba ngiphuza nje kanje ngisithatha sokuthi ngizomtshela kanjani. Ya kodwa ngoba manje seyazi ngiyacabanga noma sifike endlini ngicabanga ukuthi soxabana ngeke. So yelami iphutha lokuthi nje ngize la kwisibani umuntu engamtshelanga. Awu sengicishe ngakhohlwa mfethu nokubuza lo mbuzo manje bowusaba nokusebenzisa i-protection noma mhlawumbe ungafuna azayibone yonke le nkinga mhlawumbe usungayisebenzisa i-protection manje. Manje into engiyidingayo engiyicelayo ukuthi ngiqale ngisizakale. Kahle kahle awumthandeli ucansi Yes ukuthi nje yabo nje umndeni nje wami lo akunangane yabo. So ngiyayidinga ingane sibe nayo nomuzi nje. Kodwa nokunye-ke bafuna ngizokucela ukuthi ukwenze utshwala bakho awuwakho umuzi mfethu. Uma ufuna ukuba nengane nakho umuzi niphumelele empilweni noma ungasabiyekanga utshwala mfethu uthi ukuxegisa kancane ukuze nibe right. Ukusuka manje if ekwazi uku-understand njengoba mengisho nje even nayi iniphu nayi la nawugologo mengusekwazi uku-understand ngishiya phansi i-stress emenginaso bese kumtshela ngoba vele seyazi esekho isidingo sami. Ngiyabonga mfethu. Babukeli besibani media uhlelo lwethu bafowethu linokudabukisa kodwa futhi ngilithandile bafowethu ikhaphuli inhle le khaphuli iyafanelana angazi ngachaza ngithini bafowethu but Owen indlela mfethu ngendlela engibona ngayo umthanda ngayo umuntu wakho akuchazeki mfethu ngiyajabula angazi ngachaza ngithini kodwa nje mfethu hayi angazi bafowethu ngichaze ngithini. Hayi nami ngiyabonga nje babukeli besibani media ngiyacela bafowethu nangu ubhuti Owen bafowethu ongavolontiya athi yena ngamlapho Owen bafowethu sobona isimisa kanjani if ifuna imali bafowethu sobona isimisa kanjani but bengajabula kodwa mina makuzoqhamuka umuntu ozothi angamsiza Owen mase eqhamuka naloko azobe eqhamuka nako mase esizakele ngoba usedlalile abantu bathi bayamsiza bahluleka. Walantu besibani media nigxeke mosugxekile futhi mase uyangilapha angilutho ngaphandle kwenu ngila sikhona ngenxa yenu bafowethu ningakhohlwa nje ngithe birthday yami iyaloda bafowethu so ngokuthi ulike ngizokwazi ngithola ikhekhe bafowethu ngijabule nathi sisibani media ne-crew yami bafowethu ngiyabonga. Kushe ngeke ngisashaya ngisho nje kiss.